Uhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'threndayo laphana wey'ngane zakwethu. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel ethi yunqa phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Ujabule uyafa laphana uKhuzani emva kokuthi abone iskibha laphana eseGagasi FM laphana wey'ngane zakwethu siveza igama lakhe laphana uKhuzani mfoka Mpungose. Sinabaculi nje abaningi laphana uMafikizolo, Durban Gogo naye uKhuzani, DJ Tira, Big Zulu laphana wey'ngane zakwethu. Isikibha besigqokwe umsakazi weGagasi FM laphana uPenny Ntuli laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini owakuphawula. Sengazi ukuthi iyanda le brand yokubhalwa kwabantu abadumile ey'mpahleni laphana wey'ngane zakwethu. Ake sidibane kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile ucinze subscribe, ucinze ne-bell ukuze uzothola ama-notification njalo uma siphosta. Utshwala besintu bheka nalo nokuhamba indlela zami zaqala zakhanya impilo yami yaqala yacaca.